Awu makhosazana. Awu ntombela. Awu madoda. Ngilosi. Awu madoda siphalaphala. Imina lo. Ngishake kickboboza phasi. Awu madoda ngithi skin jean. Ngikunda ifedi phezulu nkosazane sondela. Uyithathele ukhetha ukuthula umfana kaNqumalo. Ngifuna ukubambana nawe. Siyibambe kanje ngethuso phala siyibambe kanje. Sithi voshe ekugcineni. Woza. Alingane madoda. Uthi uyabona ukuthi lo mfana lo engathi uzoyizidla zonke izintombi zethu la. Hayi, usudlala ubugwala wena. Yabona izintombi zala? Eh. Azimthandi umuntu angakwazi ukushaya ingoma. Hey angilona igwala. Buka la mantombazane agigitheka kanjani. Ajabulile. Akujabulile mhlawumbe amenze isililo. Hayi ke kodwa yena udansa kahle niyambona kade. Awungishayi, awungishayi. Awubuke ukuthi ugqoke kahle kanjani. Isicathulo sakhe, ibhulukwe lakhe, awubuke nje ukuthi ikhanda lakhe ligunde kahle kanjani. Hayibo, hayibo. Kube ma mina ngiyanitshela bukani uma engangishela angeke ngize ngilenze iphutha nje kuthiwa ngimqomi hayibo angeke. Hayibo ntomkayise ngoba ngithi unendoda nje wena. Hayibo kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini phela kulona iphutha ukuhlukana nomzi. Hayibo nani buka lo bhuti uphethe isitayela kanjani. Ngaba ntombi kayise. Mina phela la umuntu ongenayo indoda athandana nayo la esigodini. Ngcono ngoba mina nginayo indoda. Noma nje ibuye ngiphoxe ngesinye isikhathi kodwa ngiyamthanda. Hawu. Kodwa mina ngiyazi ukuthi inhliziyo yakho ayisho njalo ngiyazi. Hawu. Eyi awasangcolile kodwa nalamanzi enu. Ngcono ngoba uwasha iy'mpahla. Hayibo sokha kanjani nje ngempela? Uyabona yila namhlanje amanzi ngathi adungeke kakhulu. Hayi nama yangimangaza namhlanje. Futhi kahle kahle abezonisela nje iy'tshalo yabo. Ngijule yabo ngiyabuya. Ngike Ufike wangithwala wangivalela lapha kini. Ujika lapho wena noma wakho nizodelela umuzi kababa. Ufuna ngibhole. Ngenawo uzothola ngekhaya. Angithi ngakhokha ini ngathembisa futhi ukubuya ngizokhokha amalobolo. Oh, wabuya kwabathumela abakhongi bawakhokhela amalobolo akhumula ngawo. Bengingazi ukuthi uma akafikanga ngoba sakhuluma naye wathembisa futhi uzothumela. Uba uthi ubelibhodloza izolo ukuba cela uma wakhe afike ekhaya. Kodwa akazange asakwenze lokho mkhonto. Yabona nje lokho angikwazi nhlobo uma akangitshelanga lutho. Uqinisile kodwa mkhonto noma udlala ngami. Sami. Ngicela ungithembe. Ngicela. Ufika ngokhokha. Ngiyacela mkhonto uzodlula kule nto. Nasekhaya bahlezi bekhuluma ngayo zonke iy'nsuku. Ngiyakuthanda nesicelo sami. Futhi ngifuna ukwenza umfazi. Ngiyabonga sithando sami. Awumamazi nanazi. Inkosazana enhle kangaka ithathwaphi emile kahle kangaka usho ngamazinyo awuthotho. Bathi uba inkosazana? Igama lami nguNosicelo wakwaNdlovu. Laphaya phezulu ebukhosini. Hlanzanisa igama lakho. Ngukhetha ukuthula. Umfana okaNxumalo ozalo makhumalo. Okay, imali. Uthe igama lakho ukhetha? Khetha ukuthula. Manje ukhetha ukuthula unamahlaya vele noma kwawena nje uqobo lakho nje. Angazi noma mhlampe mamazi ihlaya imina nawe sesithandana yini sesihleli lapha kulawa amatshe silengisa izinyawo phasi. Kuzomele ngihambe manje. Ngiyacabanga ekhaya bangilindile. Kanti uyahlanya ekhanda ukwenzelani lokwenzayo? Ngiyaxolisa kodwa ngiyakuthanda. Uyazi ukuthi ngizale ebukhosini? Lento yenzayo ingayinkinga kuwe ngisho nasemndenini wakho imbala. Kodwa phela kuyona inkinga le akulona futhi necala leli ngoba Kodwa abantu ufunani kimi? Ngifuna uthando lwakho ngiyakucela ngiyiphi. Nika mina lo thando. Ngizocabanga. Ungakhohlwa ukuthi ungithembisile. Awu, siwaneni madoda. Hey hey, hayi shaya ngaleya nto wena. Umuntu wakho sondele indawo. Oh, kuhlangana. Sengenzeni mina? Angazani nantombi mina futhi anginantombi endaweni. Unamanga lo uzokhuluma wena. Ngimfike ngokuthi anginantombi ngempela endaweni. Lalela. Uyadelela wena mfana. Unjalo nje uqamba namanga. Indaba. Angiqambi baba. Uyangazi kahle mina. Hayi, ngingakubona nje kancane baba. Usuka le la usuka khona. Uzongidelela le ndaweni yangakithi. Qamba amanga lo. Uyamazi noSicelo lo. Angiqambi banga futhi nje. UNosicelo bengizama ukwazana naye futhi akukho okuningi ukuthi engikwenzile. Yabona ngibeke ngezwa. Noma ngakubona eduze noNosicelo, ngizokubona wabona uSawulu. Udinga induku kodwa madoda, udinga induku. Yabo kube kuya ngami, angabe uyashawa lo. Angabe uyashawa lo. Wena ngizwile wena kuthiwa wena nalo mfana lo waseThekwini seniyajola. Cha sona sami, ayikho kanjalo lento. Angithandani mina noKhetha futhi ke banamanga abantu. Yabona le mpama oyishelayo izokuqoma. Angimiselanga mina ukuqhumisa ngempama. Ngiqinisile Mkhonto, angithandani ngempela noKhetha. Ngithanda wena. Ngicela ungangenzi isilima. Ngiyakucela. Ngoba angimiselanga ukuthola sengishaya umuntu. Angithandani ngempela noKhetha mina. Ngithanda wena Mkhonto. Yabona uma ukuthi ungenza isilima. Uma ukuthi nje ungenza isilima. Ave soxabana. Ngiyakutshela nje. Ngithanda wena. Njengoba nje wena kuthiwa lo mfana lo lapha emfuleni ubekuculela futhi ekudansela. Angiculele ngidansela. Oh kumnandi makusho wena. Cha, ukuthi la mfana ubezazisa nje kumina. Bengiyeve kuwukuthi mina naye siyathandana. Futhi ke akazange azaliphatha igama lokuthi uyangithanda. Lalela Nosicelo. Ngifuna ungizwe kahle. Anginamuntu ozosuka le la esuka khona. Eze la esigodini sethu azongithathela wena. Wena kudala sithandana wonke futhi lo mphakathi wala uyazi lokho. Sana sami. Akekho umuntu ozongithatha mina. Akekho. Makuwukuthi mhlambe kudingeka ukuthi kube khona umuntu ozongithatha lana, uwena kuphela ozongithatha. Ngisho njalo emagatsheni wami. Umuzi nje ekhaya ngoba solebeluzi. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Phuma lana sikona. Hawu, sala bantu sebantwini. Yayi ubuhle bakho. Ye wena. Hey, kuyintokozo uphinde ngikubone Nosicelo. Ngiyakuzwa. Nosicelo ngingenza noma yini ukuthi ngikhombise ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyakuzwa. Kodwa inkinga mina angidingi lutho ngoba phela nginomuntu engithandana naye la endaweni. Manje uchaza ukuthini mhlawumbe ukuthi mhlawumbe mina angikho mhlawumbe ezingeni? Bengingasho ngale ndlela ocabanga ngayo. Bengizama nje ukukuchazela ngikubeke kusobala ukuthi khona umuntu engithandana naye. Yazi Nosicelo ngingenza noma yini. Noma ngabe kunini, noma ngabe ilanga seliyoshona. Noma ngabe uficane izinkinga phambili. Ubokwazi kodwa ukuthi ukhetha ukuthula nqumalo uyakuthanda. Yazi uMkhonto bengiqulisa amacala ethi mina ngithandana nawe. Hey bona kwena ufikile. Hey nami phela uke wazama kodwa hey wahluleka. Unamanga wena wahlela uMkhonto. Hey wena ngeke ukhona. Hawu kwangicinda. Hayi Mkhonto, angisafuni ukukhuluma lutho mnganami. Uyabona ukuthi intombi yakho yenzani? Wena uzobona. Mkhonto. Kuzomela unyakaze ndoda. Yabona kuyanakala manje. Wena mfana kaNxumalo usakugcwele igonogono lendlebeni zakho. Awuzi umthetho wakho. Akuyona into oyicabangayo. Hey ungazongenza isilima niyathandana nobabili. Akuyona into ecabangayo. Shaya Mkhonto. Shaya Mkhonto. Hey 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 wena kuduka wena hamba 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 hamba. Sengaze ngishaye kanjeni. Yazi. Hayi hayi ngeke Mkhonto mbulala. Yajwayela. Nakokudlula wathiwa nje, wathi akuyona into esicabangayo. Nanamhlanje akuyona futhi. Sicelo. Awusondele la phela. Phela ngizwa mahemhe ngoNosicelo. Kuthiwa nawe ubukhona. Awungihlephele phela ngizwe kahle. Hey. Abasayananga abafana kanje. Uyangizwa? Baze badetsana inka. Hayibo wena. Wabe selimala ke lo mfana lo wakaNxumalo. Hayibo wena. Kubangwani lengango phela lo mfana uyivelele eThekwini. Hayibo. Akuveni kuba nguNosicelo phela. Okusolakala ukuthi usemqomile phela lo mfana efika nje lo waseThekwini. Kahle wena. Hayibo, wangithusa ke manje Soleze. Uthini kumina? Hey uNosicelo madoda. Abavele baqoma abafana besifikela nokuyifikela endaweni. Kodwa yena uMkhonto umbambe kanjani? Masonti, Masonti. Kuthiwa phela bebephuma esitolo. Bengizwa bebambene phela. Bese baya qablana. Ya. Wabeseqhamuka lo mfana lo wabese umuntu Hayi, ekhanda. Yangizwa? Ya. Wophinguzi engaquba ntwana. He, kaze uzothini yini makhambula uma ngezwe ngale ndaba? Ngoba phela bese bethembisa ukubuye bezokhokha ilobolo la ekhaya. Ah, uyayibona le ndaba le madoda. Inkinga la. Uyazini? Ake ngihambe. Ngoba phela manje ngiyacabanga ukuthi noNdlovu ngalesangweni ulinde mina. Ngizokubona ntokazi. Hayi, Awuhambe ngempela. Khona mina ngiyosala ngizokwenza ungasethunjini phela. Abantu balambile la ekhaya. Hawu, hey wewe. Kuthiwa bambabaza lo mfana, uyakizwa? Lokho skinjini. Hey, kuthiwa ngendlela amuhle ngayo. Ya. Nangendlela agqoka ngayo. Ya. La endaweni akekho umfana obonayo. Hayi, lungile, ntokazi ngizokubona. Kodwa ngisaloke ngikhala. Awu Nkosi yami. Awu. Awasala umfana kakhamba. Awu. Awasala umfana kakhamba. Ayi awuhambe nawu nezindaba. Hawu. Usicela ntokazi, baba ngiphathe kahle. Hey, kunjalo lokucela mntana. Intombazane. Lalelani nina nobabili. Nizongifuna ningiqonde namhlanje. Nibhizi ningifuna imali kanti niyazi ukuthi niyangiqonda. Hayi bo. Ukhuluma ngani manje mamkhambule? Hayi bo. Ungaqhamuka nje usuzothetha phakathi komuzi wami. Isasigodlweni kuyahlonishwa. Uyadelela wena. Hayi khana ngizohlanya. Ubhizi lokubebe ufunana namalobolo kumina, ufuna inkomo. For lona wakho lo. Hey, yazi lo mntana ukuthi uqome lo mfana wakanqumala lo phuma eThekwini. Hayi bo, usangene. Ukhuluma ngani ngempela? Wendlovu, le ngane yakho le ibilwelwa amadoda lapha emfuleni eyibanga ngale kwakuthanda. Cha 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 cha. Ingathi unephutha ke lapha. Yilo mfana wakwakho obeshaya umfana wakaNxumalo. Unasicela akazwani nje nalo mfana waseThekwini. Akaze bathandane. Nosicela. Lento engiyizwayo ngabe iqiniso? Cha baba. Angithandani mina nokhetha ukuthula. Ubezovuma yini? Wakwa uzononkro ivuma. Anginandaba ke mina. Nokuthi uthandana naye noma akathandani naye. Akukho zinkomo ke zakakhambule ezizoke icopha umcondo lapho esikole lapho esibayisa kanje. Angiyazi mina kahle. Nosicela. Uyawabona amanyala esifake kona? Hayi bo. Makhambule, ima singayilungisa lento mntakwethu. Uzobuyilungisa lo. Nosicela. Uyalibona kodwa ihlazo. Osithele ngalo. Uyayibona into oyenzile. Uyayibona nje lento osovele wayenza nje. Uyayibona into oyenzile. Ngiyaxolisa baba. Kube yiphutha. Kodwa umkhonto omdala nginama angifanele. Hey, angisafuni. Baba, uyaphi ke manje? Nosicela uyayibona ke linyama yakho oyenzayo. Ngiyaxolisa nami kodwa umkhonto omdala nginama angifanele. Futhi ukhetha ukuthula uhlukile. Lalela. Ukuthi akakufanele nokuthi kufanele. Inkinga nasebukhosini ayiphathi kanje. Intombazane nje ayiphathi kanje. Wena usuyiphathisa konoyini mani? Iseqemgaqo. Awusuke lapha phambi kobuso bami mani. Ha, uzongiphalazisa. Shit. Aze ngifake ingane emanyaleni mani. Mnganami, lo mntwana lo, lo mfana lo uyamthanda. Mama, ngiyamthanda ukhetha ukuthula. Futhi ngiyathanda ukuthi ubaba ayiqonde lento. Angazami indlela yokwakha imali ngami. Ngiyakuzwa ngane yami. Kodwa kusempeleni lo mfana kumele ukuthi akhokhe. Imali uzoyithatha phi mntanami? Lizozakha icebo mama. La kukhona khona uthando nendlela ikhona. Mntanami, ngeke ngize ngikulahle ndawo. Kumele ngaso sonke isikhathi ngikweseke. Nami kwangelula ngishada nobaba wakho. Kodwa manje yonke into yayinzima. Futhi ngangingamthandi kodwa kwaya ngaze ngamthanda. Mama, ngicela ungikhulumele nobaba. Ngiyazi ngimphoxile kakhulu. Hey, mntanami, ngizomqala ngakuphi ubaba wakho njengoba eyibhubisi nje. Uyamazi ukuthi akacobhozeki nje mesedinini. Ngiyacela mama. Eh Nosicelo. Ngiyacela Nosicelo. Kunjani nkosazana enhle? Siphalaphala sesiphithiphithi. Ngiyaphila mntana. Yo Nosicelo. Ngisacela ungiphe impendulo yami ngiyakucelela. Ngiyilindele njengeyinamba zelotho le mpendulo yakho. Uyazi ukuthi uma ngase qhamuka umkhonto njengamanje singaba senkingeni. Hayi angisenandaba nomkhonto manje mina. Yabo lo muntu lo ngizomsotha out manje. Ngithanda wena mina ngifuna wena manje. Sengiyakholwa ukuthi ungithanda ngempela. Ah, washo kanjani amanzi amnandi kangaka? Izenzo zakho Khetha ziyangikhombisa ukuthi uyangithanda. Nani wena? Phela sesiside lesikhathi lesi lokuba senkingeni ngenxa yami. Uyingilosi yami wena. Ukhethelwe mina. Uthanda mina. Ya wena ukayisho lonto. Uthi uyathanda. Uyathanda. Yazi noma ngabe yini eyenzekalayo manje ngiyakuthembisa ukuthi ngizoyiba nami wena. Cha wena lo ufa khona ngoba khona. Umini wena akekho omunye. Yo. Eyi ngathi ngiyaphupha. Hamba le. Ufunani la ntambama kangaka? Ngizokubongela ngokuthola unosicelo. Ngizwile phela lapha emfuleni sekuyeyakhe into. Ngiyazibongela nami and ngiyamthanda noSicelo. Hayi kodwa leyo siqala manje iyingozi kabi. Phela nawe uyamazi ubhuti wami. Futhi bonke la emphakathini bayamazi ukuthi uyingozi kabi. Futhi yaxebulana. Angisenandaba nomkhonto mina. Sewangishaya kwadlula. Indaba yakhe nje out manje. Uyazi nje ukuthi uNosicelo akaseyona intombi. Usho ukuthini? Mina ngcono kabi. Ngiseyintombi. Ngisahlangene. Nosicelo akazangitshele nje lokho. We, kusho ukuthi akakuthandi ngokweqiniso. Umuntu okufihla into enzima kanje. Nzima le akayi madoda. Mbalente ngicela uhambe. Ngicela uphume. Hayi cha isilima somfana. Hayi suka. Kodwa ngiyamthanda yena uNosicelo vele nje. Hawu. Ya ke wena mfana kaNxumalo. Masenda sekuhlaza. Wamtshela abantu ukuthi uyashaya wena. Wasukumeke sibone ukuthi ikhanda lendoda eshaya kanjani libe. Khetha mqonde lo mfana uzokujwayela kabi mqonde shona kuyena mqonde Wemfana kaKhambule. Ngizimisele ukuthi omunye wethu alimale aphume igazi. Kodwa uma ufuna senze ngale yakho indlela sesingayenza nje. Wemame. Anibuzwe intombi nani insini. Isine ligwala liqhamuka le ngoThekwini. Walala manje. Yazi mkhonto.